Hawu kapteni, usushaya i-double shift yini namanje awukashayisi? Awu, khale sakhe, kuhamba kahle kodwa. Ubuke kukhathele kapteni, ngiyabona ukuthi leli cala impela hayi likumele emahlombe. Hayi, lona libi impela nje, ngisathuma iy'members yemzini wakhe lo mfana ziyomveka. Mhlampe kungesakwenzeka nje ucila igcomo otheni, ngoba ukweqa kwalo mgulukudu kuzoletha ingcindezi enkulu emphakathini. Uyingozi kabi lo muntu. Madoda, kukhona enikutholayo lapho? Constable Mdunde, ukhona? Yes, sikhona kapteni. Ngiyawuthola lo mgulukudu. Ngiyutho kapteni. Sifica intombi yakhe nje ithi bingakezwa nokuthi useqile. Hayi, kulungile madoda, buyani. Alright kapteni, sisendleleni. Angithi uyabona-ke khale sakhe, umuntu engaphumula kanjani isimo sinje, ngoba lo muntu sagcwele amathafa kuyimanje nje. Lo muntu kahle kahle weqe kanjani kapteni? Bekade kune-transfer lapha iboshwa isuka lapha kwaMfazi yaletheka, zilibangise le eThekwini. Ilapho-ke okuqhamuke khona uShaya Sibhamu kungalindelekile, wavulela ngenhlamvu kwafuna ogada, kwabe sekubaleka lezi iboshwa-ke. Seyitholakele-ke lezi ezinye, inkinga ilesi esisodwa nje sakaMpungose, hhayi cha sitholakali-ke sona. Futhi kuyabonakala ukuthi yonke lento ibihlelwa isona lesi siboshwa. Ngisathi kuyophumula, kusasa ekuseni ngiyobe sengiqhamuka nelinye iqhinga futhi lokuthi ugcine ubanjiwe lo mgulukudu lo, ngoba ngeke size siphumule lo muntu engakabanjwa.